Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile. Bathu sokhuluza ukhokho bewe. Sikhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo. UMdumo wezalwa uThumbu laTshatshatsha, uTshatshatsha kaPheshe. UPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Nanamuhla ngihamba ngedwa, ngihamba nezinsizwa. Bube sangibingelele lapho mnyotho. Hayi siyabingelela kakhulu kubabukeli bempunga yesintu TV. Yazi kunehubo nje la engithi angilicule. Ngiyathemba le insizwe la izongivumela. Ngoba zama Nazaretha. Ithi ngiyakuthanda shembe ngohlulo kubunga. Ngiyakuthanda shembe ngohlulo. Iwi wangithatha la, wangibeka la, wangisusa la, wangibeka la, wangibeka. Uyangitha. Uyabona ukuthi ngempela shembe. Uyabona? Uyoza nebandla lakhe lo. Mawujule kangaka. Moto. Hayi kancane. Manini ke niqoqa ba manje nithini manje? Ubishop nebandla lakhe. Uyangithusa mina. Hey, bafowethu asibingelele kubabukeli bempunga yesintu TV. Obingelelayo ke uBhubesi lo elibhonga kuduma indaba ngiyazi izipha. Umntwana wakwaSibisi. Mhlambe nje babunhlanzi ungakathathe akasichazele ukuthi wathwalaphi okanye wathwasaphi usebenza kanjani phela abaningi abantu manje bathwele abantu banemfihlo mabefika la kwimpunga yesintu umuntu afika umuntu akhulume kahle uma sesefika kuwena afike manje kunezilwane lapha manje ingakho kubalekile abantu sibatshele ukuthi usebenza kanjani Bhubesi. Okay. Mina ke ngisebenza ngabantu ababili ngizothi nqampu. Ngisebenza ngesalukwazi esiwumndawe ohamba nezithunywa ebese ngizosebenza ngomkhulu okuyena umnikazi wempande. Umkhulu kuyathwasisi kakhulukazi ugogo ngapha uyena ohlolayo nogeza abantu. So uma ngihlola noma ngiyisa umuntu emanzini ngihlolela ngapha kagogo ngoba kuwumsebenzi wesalukwazi lokho. Uma kukhona umuntu ozofunda umsebenzi ozothatha umsebenzi la ekhaya simphahlela ngapha kamkhulu ngoba lokho kuwumsebenzi wakamkhulu. Angithwalanga ke mina kodwa ke ngawamukela umsebenzi kagogo ngesihle emaphushweni. Ngaqala ngasebenza ngenza umsebenzi wagogo ngingakayi ukuyothwasa kodwa ngithe sengamukela umsebenzi kamkhulu ngokutshelwa uyu ugogo ukuthi sekuyisikhathi ngase ngihamba ke ngiyothwasa kwamhlabe yalingana kwambuyazi ngathwasiswa kwe unzala abantu okuyena kumuntu owubaba wami ke wasedlosini loyo. Baba Nhlanzi asibingelele kwimpunga yesintu TV. Nawe siyafisa ukuthi bachazele babunhlanzi abantu ngoba abantu babunhlanzi kuba lulu ukuya kumuntu abamazi ukuthi usebenza kanjani njengoba sechazile uBhubesi. Nawe sofisa ukuthi usitshele ukuthi umthandazi umi kanjani usebenza kanjani wathwala noma kanjani. Cha manje lokuthwala thina angazi kodwa koza kwethu abanye kodwa lokuthwala la kumpungeza into angiboni kuyinto ekhona. Cha asithwali thina sifundiswa amathonga. Mina nje ngafundiswa obaba wamkhulu bami ngafundisa nawo gogo bisuka izinto eziningi bangibulela namanje manje sisafunda ngazi ebhovungane ngicabanga ukuthi nawo usaqhubeka ngoba konke sikilimaza abantu athi umuntu ngoba sengibuye intwaseni engathi kuphelela uyothwasa uzungena egodini nje ubona lo shifika nemikhiqizo ehlukahlukene nje cha mina ngafundiswa amathongo izinto ukuthandaza mina manje kusebenza kakhulu nawo amanzi neziwasho kodwa nje ngiyafunda ebusuku ngisho imini bayafika bangifundisa mntanami lokwenze kanje lokwenze kanje ogogo abangembethe Shembe na makhehla kaShembe ngisebenza kakhulu ngokuthandaza manje ngiyakhuleka nje ngumuntu othandaza ngiyabonga.
uma usasho njalo Nhlanzi mbuka isinto khona umuntu engimkhumbulayo la uma esethi umthandazi kukhona nje omunye umuntu engimkhumbulayo esimaziyo so uthandayo ukuthandaza uthandayo nje ukuthandaza nakuma voice note abuyathanda hayi uyathi lapho kubese ungayi lapho ubande wethu asibonge kakhulu impunga yesintu nayo ayikizichaze impunga yesintu ukuthi yoduba impunga yesintu sibuzele inyanga elapha ngolwazi ezinye inyanga zilapha ngamakhanda impunga yesintu iyaxoxa ayihloli ikemphela ndaba la ikhona yaxoxa ayihloli kodwa iyabalekelela abantu ekutheni bahlahlela indlela banika umhlahlandlela etc etc ngicela ukubuza mina hayi angeke ngibuze lento xa uthi ngizoyibuza kuyenzeka yini usiza umuntu ngaphandle kokumhlona asike sithi ke noma ke umuntu uyafika ke nenkinga yakhe emphela ndaba uyayibika inkinga yakhe nginenkinga lampunga ngihlushwa into eyigwebu ehamba njalo bese iyanyuka la njalo ekseni ngicela usizo kuyenzeka yini umuntu umsize ngaphandle kokuhlola inkinga yakhe hayi lemphela ndaba kuyenzeka ngoba ngike ngijule mina ukubiza ngani lokho kujula ngokujula mina ngijule ukuthi okay njengoba ethi uyabona ngoba ngimthethe umhlahlandlela nangu ngoba noma uyabona nje khona umunye wakwafika lapho bese ngenzele mhlawumbe ukuthi ngengene kancane kule hloko esosikhuluma uma efika lemphela ndaba sabe simkhuthaza ukuthi akathole ikhandlela ukweleta abantu abadala lompela kunento kwakufanele abenzele yona sabe sesimnikeza ikhandlela elibusisiwe wayabolisebenzisa utheme lisebenzisa lekhandlela wavele uhamba waya kodlala eHollywood wawina 2.5 nginike phela nami lelo khandlela wezwa lo ndima nginike nami yawo akulona ikhandlela elamnikeza leyo mali yithongo lakhe axhumana ngalo esebenzisa lekhandlela lo mbhemu emva kwaloko wabe sethenga into zakhe yabona nje wayidlala imali washawa izinto kakhulu abesebuya senase wayenzani into ekwakufanele ukuthi uyenze kini uthe naye amandla ngabe nayo shosho ayikho into eyinhlanhla abantu abadala uthi hayi ngawina 2.5 ngabone incane ngoba ngithi hayibo imbuzi kanti imalini imbuzi watshela abantu mawenza umsebenzi kuba khona ama dessert yonke leyo nto mhlawumbe sase singena kule hloko singene kunomuntu ubhubesi uyawina amabheja uyawina unenhlanhla omunye uthola ukuthi babunhlanzi kuphume imali 500,000 walimala engozini omunye uthola ukuthi yifa labazali kunabantu abathola imali bengayisebenzelanga ngikubeke kanjani kodwa manje umuntu uyabheka umuntu omunye uthola vele iphuze kakhulu utshwala uthi uyabheka isiphelile omunye owini lotho kodwa manje sixoxwa ngekhwela ukuthi wakwawini lotho angazi bani noma nayizwani lento engiyishoyo no siyayizwa njengoba uyichaza nje isingivulela elinye ipage nje ubona ngithule ngicabanga ukuthi kuzona le imali oyibalayo kukhona imali enhle kukhona nemali engeyinhle imali oyithola ngokulimala kahlahla ayikho inhle ngoba ukulimala kwakhe akusinto enhle uyayizwa lona imali oyithola ngokuthi kuhamba umzali ayisiyimali enhle leyo uyangizwa ukuthi ngithini kodwa imali oyithole ngokuthi uwine ilotho udlala inamba imali enhle leyo eyinhlanhla ehlanzekile angifuni ukuthi liyayihlanzekile kodwa inhlanhla osukuyiphiwa yithongo bekupha nje kodwa le mali oyithola ngokulimala akusiyimali ekufanele uyijabulele kusho ukuthi uyininga kangakanani ngoba ukulimala kwakho kuchaza inkinga ikhona umbuzo ukuthi mase uyitholile leyo mali uyayibheka leyo nkinga kuqala noma wena uyiqhobozela imali nje uma uthola imali ngokuthi kudlula abazali okay uma uyitholile leyo mali uyabalungisela yena uyayilungisa yini imphefumulo labo bazali ukuthi ingene emathongweni kuqala ngaphambi kokuthi uyibheke wena so ufuna isikwazi ukuyihlukanisa nale mali ukuthi kukhona imali engeyinhle
ngoba ihamba nokuthize okufuna ukulungisa okuqondene nabantu noma okuqondene nawo limele. Imali le osuke uyiwinile kwilotho nayo ungayiwina imali kwilotho uthola ukuthi mhlambe kuneyinkinga la ekhaya eziningi ezidinga imali. Abantu abadala bakunike wena ngoba bekuthemba. Hayi ukuthi le mali yakho wedwa. Bheka kuqala izinto ezinkinga la ekhaya ezihlotsheni, qala ulungise zona kuumande wenza izinto eziqondene nawo. Babunhlanzi. Washaya khulubhovungana. Ungathini babunhlanzi? Hey mina Mbanjwa ngibonge nje ithuba. Hey Mbanjwa kakhulukazi nalabo abasebenza abahola imali ezinkulu. Khona umuntu ohola 30,000 50,000 inyanga kodwa akho ngisho u2 room. Yayibona Mbanjwa lonto. Lo muntu emajointini uyakhonzwa lakho uyaphuca. Ake sifunde bafethu ukuthi esikuthola esinako akukona kwethu kwamathongo. Ngivumelana kakhulu noza kwethu eceleni. Ake usiqonde ukuthi manguthola le mali noma seniwini lotho noma une superbet la abantu abaningi nezinhlayisi ukuthi ikhona kule superbet. Akuthi mawuthola le mali oyitholayo uzifuna ukuthi ngabe le mali kufanele ngenzini? Yini efanele ngiyenzele abantu basekhaya noma konke ekhalelekayo. Ziningi nje manje into ekhalelekayo enganakile. Awuzame ukuthi ubathethele amacala. Ubheka ukuthi bakuphi banayo indlu yona na uyayibona lonto uphinde ubheke ukuthi yini mhlambe obabamkhulu eyasala abangayenzanga ngendlela ngoba abakuniki Mbanjwa imali nje noma bafuna bathathele umakoti noma bafuna bakhele indlu yabo abanandlu bayanethwa bahlala emahlathini uqashile na 100,000 kodwa wena manje ukhuze emajointini lapha ubizwa ngenkuzi malanga impela ekuthiwa imillionaire uyayibona lonto wehla kwamantombazana la akakile manje uno la uzibona usumkhulu umfowethu ukhulume kahle kakhulu umne wethu ngala kubhovungana kakhulukazi masinike imali Mbanjwa kusekukhona fanele sikulungise kuqala thina sidla ushintshe mbala mawuthola nje imali ezisamba azi ukuthi wena ozoyidla ushintshe lungisa lento abafuna kukhona ndaba ifune nawe noma ungasayanga ngohlolwa akubheke ukuthi yini la ekhaya oyibona ukuthi balekile noma kunemkhokha ekhona abahambisa bahamba ngeingozi uvala imkhokha awuhambe nakhona angisho ukuthi abantu abayekashembe ngoba nisweni nithathe ngalona awuyekashembe kuyobathethela amacala bakhiphe isigontsosizi ubanikelele bese futhi uphinde ubheke ukuthi okay sengibuyile kaShembe yini futhi banayo nindlu uyayibona lonto lama bafuna umfazi ngibathathele umfazi noma bafuna ukuthi ngibenzele ukuthi uyayibona ngoba inkinga khona siqala ngokudla uthi imali akuyona imali yakho mawunile imali amathonga abakuphila uthi babunhlanzi nawe Bhubesi ukufakazela lenkulumo enikhulumayo kunenye insizwe ke yafika lemphelandaba sojula nayo lensizwa lelo mfowethu kukhona ikhehla futhi la komalume bayo eliphathele ngempela hayi kancane kodwa la khuluma into eyodwa lekhehla lahlalela noma ngabe ubani ozofika azokhala kuwena uyamnika leyo nto makukhona nje inkinga akhala ngayo uyamnika ngale kwaloko uma ungakwenzanga lokho lezo zinto zakho soziqeda ngesonto elilodwa konke lokho sobe sikunike kona okufakaza ngokusobala ukuthi njengoba wena ukhukhumala kangaka usuzushaya umthetho kini ngoba nakithiwa ngoliphathise wena imali wasalawuleki leyo mali akuyona yakho la kubuka la kwethemba ithombe lungisa izinto zabantu abadala nangu kumbuzo bami kunomuntu la no 7 million wayilimalile ngozini udidekile kodwa manje uzwe uBhubesi ethi leyo mali ayiyona imali right enhle yinhle phela ngoba isuke vele izosenza izidingo ayibonge yini emsamo ngiyayibonga yini bese ngicabanga mina ukuthenga inkomo ngibonge cha mina ngingathi lo muntu loyo olimale engozini emoto wasethola leyo mali leyo unikwa ithuba lokuthi akalungise leso simo noma akawuvale leyo mkhokha kungenzeka ukuthi ikhehla noma isakwazi simembethe sahamba ngaleyo ndlela kungenzeka futhi ukuthi kukhona lento ewumkhokha kulowo msamo yokuthi abantu bayalimala ngengozi zemoto so ithongo limnika ithuba lokuthi akalungise leso simo leso angeke ngize ngithi mina lo muntu akayibonge leyo mali leyo kufana nemali ukuthi kushona umzali ngeke ubonge ukuthi kushona umzali ngoba uzobutshela ithongo ukuthi lento iyakujabulisa yinhle lento le mhlambe babunhlanza ke sithi ke nangu umuntu bese applyela le mali ezido sikolo zathi zisuka zabe ziphuma wezwa lo ekama
lezi zengozi Yeah. isincephezelo emva kwaloko babunhlanzi ngempela iwasinda ngokulambisa kungabe mhlambe wenza iphuthani ngale mali uma ebonga ukusinde engozini ithonga ukuthi lamsindisa engozini manje ngiyabonga lokho kuhle kakhulu ukuthi abonge manje ukuthi usindile engozini aphinde futhi njobesho uzakwethu avale nemkhokha ukuthi ngabe ubonga ukuthi usindile lamhlenga abese futhi manje ayivale lemkhokha uyabona manje abantu abaningi sihlushwa ama cancer nje o BP asiyivali imkhokha yasemakhaya sigijima siye kubantu makade kwakhona umthakathi la ekhaya uyohamba hamba avuka makade kukhona umuntu wesifazana ongasiphethe kahle uyohamba bekhona makade kwakhona isela lo asivaleni imkhokha sivale futhi nezingozi ukuze lento le ingaqhubeki akabonge manje ukuthi usindile abese futhi ecela ukuthi ingabe kusaqhubeka kube khona umuntu ozophinda athola imali ngale ngithola ngayo umkhokho omubi imali letheni kahle amathonga ayezwa manje makukhuluma kanjani mhlambe babunhlanzi uzodlulisela kubhubesi okay angisase ngiqala kuwena kubhubesi yeah kodwa bengifuna ukuqala ngize kuwena babunhlanzi sidlulise lapha yebo babunhlanzi ngoba sikhuluma ngemali angayishile yeah kunomuntu babunhlanzi insizwa nje isencane kodwa ithandana nomama uyiphi imali ngokuthi balala naye kodwa kunesidingo sasemsamo kufuneka ukuthi asenze manje akasebenzi unayo kodwa imali uyiphiwa yilo mama athandana naye bayalala kufana ukuthi uyadayisa hayi ngeke manje wenze izinto ezidingo zakini uzenzele ngemali yokuqwayiza imali nje manje kumina ngesingami engahlamulukile nangokuba babunhlanzi umuntu ubamba inkunzi kodwa kunetiye likhalelekayo ubamba inkunzi abantu emgaqweni yona into ayenzayo hayi manje angeke engakusho uma ukuthi uyiphilisa ngalo ndlela oziphilisa ngayo okumele mhlawumbe ukuthi ukwenzeke mawuthola lezo mali ozitholayo angiboni ukuthi ukulunga ukuthi ungenza imicimbi kodwa manje akuyona nje into engathi imukelekile angazi futhi uzakuthi akayikhuluma le ayikhulume ephumesa unhlanzi la uzama ukuphumela obala imali yokwebiwa ngewenza umsebenzi wabantu abadala ngayo awukwazi ukwenza umsebenzi wabantu abadala ngemali ekhalwayo ngale kamakhelwane ngiyaxolisa nami mbukelo wemfowethu nami ngiyaxolela ngene emlomeni uphumesa uthinta indaba ukuthi imali yokwebiwa abantu bantshontsha ngendlela eziningi ukhona umuntu osebenza kwezezimali uyintshontsha le mali ngeke wenze umsebenzi ngaleyo mali ngeke wenze umsebenzi ngentshontsho olitholayo ukhipha amathenda ngiyafika kuwena ngizokugwazela ukuthi ungikhiphele ithenda leyo mali ekugwazele ngayo ayihlamlukile leyo mali awukwazi ukuthi ungakwenza ngayo umsebenzi uthola umsebenzi la ngokuthi ulale nomuntu othize awuphiwa ngayithongo lakho lo msebenzi lo msebenzi yoba uthole kanjalo awuhlamlukile emathongweni leyo mali oyisebenza lakho ayihlamlukile ukuthi wena ungenza ngayo wenzela izidalo zakho umsebenzi noma kuthiwa usaqwayizike wakwenza kwanye nakho uzosayina icontract walala nalowo muntu wayiqasha the fact that umsebenzi uthole ngokuthi ulale kungcole emathongweni lokho yonke into ephathelene nalowo msebenzi ayisahlamlukile awukho umsebenzi ophiwa yithongo ozokuphoqa ukuthi lala nomuntu kusungawuphiwa yithongo lo msebenzi nalabo bantu abadla leyo mali yakho badla ukungcola okukhulu uma kuukuthi wena wathola umsebenzi ngoba naku ufuna imali wabe usuziphoqa ukuthi lala nomuntu ukungcola lo kunjalo mba akuvumelekile nje manje ukuthatha kahle hle ethongweni kufuneka lezithukuthuku zakho izona ezibusekile ngoba amandla akho futhi usuba uphiwe yibona abantu abangasekho le ama shortcut manje imali ebiwe imali le oyithola ngokuqwayiza imali nje ongayisebenzelanga oyiphoqa umuntu noma ontshontshela umuntu ayinhle kakhulu ungenza ngayo nokwazelwe ngayo nokwazelwe ngayo manje kahle hle kodwa phela abantu basibeqinisweni imali yonke esisebenzisa ichathi ukuhlamluka ukuthi kuyinto nje engekho kuyona imali kodwa akazizama ukuthi kube imali ephuma ethuthuni zethu le mali esithola ngama shortcut noma siyovuma kumfundisi ke isona esithile ukuthi mfundisi kunemali nje noma uvuma kulungu la umndeni wasekhaya baba ngithola imali ngiyebile mhlawumbe uyena osengaya lapha emsamo ayokhuluma ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngangcono ngoba phela imali zikhona ezitholakala mhlawumbe ukukhulume kumuntu oshisa impepho la ekhaya ukuthi nayi imali
ngibamba umuntu ikhulu mhlambe akazi ngizama ukubheka indlela ezixazululo akazi mhlambe uzame ngicela ukuphinde futhi ngimlekelele ubhuti wami omdala lo la eceleni kwami imali nje engahlamlukile ayiwenza umsebenzi ngeke usho uthi uyoncenge emsamo ayihlamlukile leyo mali leyo thatha leyo mali uyidlele yona uyidayile utshwala umuntu awutshwala ekugcineni ayihlamlukile leyo nto lokho kugwaza lokho kuphambene nomthetho wala emsebenzini la aqashwe khona umuntu mekufanele umnike icontract kufanele umnike ngefairness kucheckwe wonke indlela izinto ezicheckwayo ngoba egcineni baningi abantu aba-applyela amathenda ngiyaxolisa ukukhuluma ngawo angwenzi ke vele amathenda baningi abantu aba-applyela amathenda abalambile abaqualifyayo kodwa abangawatholi ngenxa ukuthi khona labantu asebazi ukuthi ufike nje athi nali intshontsho aqashwe anikwe ithenda 20 million yezwa lonto la kunomuntu okutshela ukuthi mina kade sekuphela unyaka ngifaka amasipala ngiyaqualifya nginakho ukuthi nokuthi kodwa angibizwa kusho ukubizwa yezwa lonto la kurong lokho ukukhipha lelo ntshontsho kurong ngoba uncisha abanye abantu amathuba uma umuntu ethi ufuna le nkampani yamakhehla athi hayi boyisithi la ngino connection la udrink hayi lo muntu ngizomnika udrink uzokwazi cha ngizogwaza ngizomnika udrink bese nginikezile mana umuthi drink ushoni uzobumbonga lo muntu loyo yeah ukuphila umsebenzi hayi ukuthi uyawuthenga oh hayi sengezwe kwebhubesi angithi phela lento kanje asithi manje nje mesisuka la ngithi ngiye emarket bese ungipha ulift ufike ungishiye emarket emateksini bese ethi mfowethu ngiyabonga ngicela ukuthi endleleni uthenge idrink na u10 rand ayigwazeli lapha ngithi ngiyakubonga vele isandla esiphayo siyakwazi ukuthi samukele futhi yeah mhlambe bafowethu sesizophetha ngoba sikhuluma la indaba yemali yeah abantu abathola imali ngengozi yonke leyo nto nabantu abathola imali ngendlela abayithola ngayo uyabona nokuyisebenzisa kwayo sesibukile nokuthi ihlambulukile nje noma ihlambulukile khona enye into ke bafowethu esiyishile sikubalile ukuqwayiza sakubala konke kodwa kukhona umuntu ke manje othola ukuthi le mali le uthandana nomuntu uyisitabane isitabane mfowethu ngempela lo muntu hayi ufuna soshaya wonke amakhono abanye kukhona sikushiyayo yo hayibo athi ngiyithatha akufanele siwashiye akufanele sikubale konke bese kube khona sikushiye ngathi bona kulungile kunomuntu othola ukuthi uyisitabane uyezwa lona uthandana nendoda nawe indoda nawe indoda uyabona ngoba phela kunabantu namfowethu insimbi edlezini uyabona yona ndlela naye siphilisa ngayo cha mbajo uNkulunkulu medala abantu badale ngokuhlukana nawe uyazi kunomuntu wesifazane kunomuntu wesilisa ubulili abufani lo mali ayithola kanjalo umuntu angayidlela nje yona angiboni ukuthi kubantu bakubo bangasekho ayimukelekile angisho kanjalo yona imali angagcina angondla yini mbanjwa angazi imndeni ayifani kodwa nje ngokwasekhaya nami ngokwami cha imali ukuthi afane yena ayidlela amanyala akho mbadla khona amanyala akho ufuna uyidlele wona ungahambi ungcolisa ngoba imali engcolile mbanjwa ayivumelekile edalweni ayivumelekile emndenini angazi uza kwethu mhlambe yena bajwayele labantu abanjalo ukuthi mina akubazi la bajwayele hayibo ukuthi ke ngifuna ukuthi noma ngicela ukuthi sibuyele back khona elinye ipoint oke walraise sangagxila kulo kakhulu la khona othe khona na insizwa isencane ithandana nomama omdala yeah bayathandana labantu bothu lo mama lo unakho ukupha lensizwa imali yeah uyamupha kamthengi uyamupha ukuthi into ezukuthi amuphe ebhube siyabazi omama abadala angibazi hayi omama abadala ngezwa ngawo uthi uyamthenga bube iyamthenga njengoba umama omdala uzathanda nengane encane ufuna ucansi ingane encane yona ifunani kuyena ifuna imali so bane mutual agreement labantu bothu bavumelene ukuthi bayathandana ngithi hayi ukuthi bayathengana okay yeah bavumelene ukuthi mina nawe mama noma salukwazi sami ngiyakuthanda wena salukwazi nasalukwazi sithi ngiyakuthanda mfana nami yazi boy Ben 10
bavumelana ukuthi siyathandana ngabe kuyafana lokho kuvumelana nomuntu ozosuka athi ngiyothenga umqwayiza emgaqweni akufani so ke kuhluke kephi mhlambe ke umbuzo wakho uzophendulwa baba uNhlanzi noma ngithi ukuthandana kunayo iminyaka noma ukwehluka kweminyaka kulungile cha ke bafowethu kodwa anginawo shuka mama ngingazi mhlambe lithi kulungile ngicela ukuya lapha baba uNhlanzi nango kumuntu uyathandana nje uyathandana nje nomfana mncane yena mdala kodwa manje sekuvela ukuthi khona iti ekufuna uhamba ayolenza angalenzani ngemali ayiphiwe intombi ngemali ayiphiwe yisoka mina ngesingami angivumelani nalokho angeke uziwenze ngemali oyiphiwe intombi engathi okungcono intombi le angibicacisi engathi ngakupha umsebenzi othile mhlambe nje ithi ngoba asitheni nomusi ukuthi angicela ungilungisele isicapha lapha bese lapha kulungisela ingadi ungwashele nemoto abese iyakholela kube imali wena manje ephuma ezithukuthuni zakho kodwa mizomani kuphe nje ithi nje nayi imali ungekho okwenzile ongakusebenzi angiboni ukuthi imali engavumelekile ufike naye uBen 10 noma ngamupha lo mama vele akufanele ukuthi azamuphe okay mina angivumelani nokuthi imali oyiphiwe ngoba kusuka enhlizweni leyo mali ngeke ukwazi ukwenza ngayo umsebenzi angivumelani nalokho mina imali ibhubesi oyiphiwe yisoka imali oyiphiwe nje imali oyiphiwe yisoka ake sithi imali oyiphiwe kuba imali oyiphiwe yisoka nanga intombazana intombazana inesoka ifuna ukwenza itiye bese isoka ngoba kade limkhaphile kohlola usethi hayi ngizokupha ukumupha imali amuphi imali bese ahamba ayethu uyokwenza lelo tiye akube khona kwenza hayi ngeke manani bafowethu manani angicela phela ngithi njoba sihlezi sisho la ukuthi kule channel hayi ukuthi sikhona omkhulu kanga siyafundisana yabo iopportunity yami le ukuthi nami ngifunde leyo mali ingcolephi leyo mali ingcole kutheni ubani lokuphayo umuntu ombatha naye ngithi ukupha ngoba nakumbatha nawe usakuthenga ukupha ngoba embatha nawe ukuba anembathi akakuphi ngoba ebona ukuthi kufanele uyilungise lento vele nabhubesi kokuqala nje ku wrong vele ukuthi isoka lephi intombi imali yebo ku wrong manje ngakho siyawenza yebo nayo ke indaba la yinkinga kade sefona ukuthi ugane qonde ku wrong ukuthi isoka liphe intombazana imali ku wrong isoka ukuthi liphi intombi imali ungabozwa akekho umuntu oqhatha omunye nawo nomunye vele akukho kuhle vele and seke sakhuluma ngakho kaningi la angisho ukuthi lokho ngiyakujika niyayizwa lo nto leyo but ngifuna ngibuza lo mbuzo ngoba nomunye umbukeli lapho empunga yesintu uzoyibuza ukuthi le mali isingcole kanjani hayi ukuthi ngithi ngiyavumelana nakho uma ukuthi aningaze nembathe kungcole ngoba niyakhothana phela ngokomthetho obhovungane kahle hle umuntu udala ukuthi nje akudalele kwakona le mjolo siyayenza sonke kodwa ke kuhle ukuthi wena mbantu at least akamnike umsebenzi akholele noma athi nje sithandwa sami awungigcinele endlini ungiwashela abesethi ngiyabonga uyabona kungconywana lo ngoba ithukuthuku zakho yabo umuntu onika imali ngempela ngokwesintu umfazi uyabona le umfazi kwalehle intombi siyenza nje phela ngoba izothi nawe manje ngiyakuwashela cha izothi phela intombi iyaklina iyawasha mnewethu uyangihlekisa yazi ngimthandela lento ngoba hayi ave uthi hayi siyayenza nje kodwa ayivumele siyayenza phovuka cha uqinisile kodwa ngokwesida ayivumelekile kambe isihloso besisile sengijabule kakhulu sezakhohlwa ukuthi sikhuluma hamba kahle ngoba sike emalini yebo ukuthola imali ngendlela ethile lapho sinikela nasemasonto ukuthi ipendula yibo sinithatha neimali ezingalungile kodwa ayibafethu sisakulelo phuzu akusho ukuthi uma ubona umuntu exakekile bese umsiza ngemali ukuthi ku wrong lokho hayi lento lena inomehluko wena yabona bhubesi mina ukuhlangana nomuntu la esitaladini angimazi mhlawumbe kwesisikhathi ngiyamazi ngimuphi imali atheni umuntu wesifazana
owesifazane. Hayi mina kunzima ke kumina ukupha umuntu wesifazane imali. Noma ngabe nawe lutho kodwa. Mina kunzima nje ukupha umuntu wesifazane. Cha uxakekile manje. Hayi akukho ubudlelwano obukhona. Yakona kunzima kumina nabo bunhlanzi. Yabona mina ngisho nje abakubathandana nami bayazi ukuthi cha asikhulumi ngalabo osekwathandana nabo. Umuntu oyixakekile. Nangoku umuntu wesifazane uyambona ukuthi uswele. Unalo usizo. Ngingamsiza awubathi futhi naye. Awukazi umbathe naye awukho futhi umqondo ukuthi nangelinye ilanga uyafisa ungibatha naye awumthingi. Ngamsiza wena. Oh. So ke yabona ngoba akukho kuhlanganisile okunye okungale. Yeah. Noma ngahamba othenga inkukhu kuba ayenze leyo nto. Kodwa lo ekukhona into ehlanganisile na ngoba siqomene. Bese ngithi imali engimuphe yona ku wrong vele lokumupha imali. Kodwa phela de washa. Ngoba nabo ngiyazi mina ukuthi kube khona imikhuba esiyenzayo uthi ngoba de washo ngimupha ngoba nabo hayi ku wrong lokho phela. Yazi ukuthi ake sithi nangoku umuntu la ufike endumbeni. Owesifazana. Yeah. Lo muntu lo mefike endumbeni uyamjulela ethi awuhlolo uyajula. Uyamjulela uyamhlolela lo muntu musamjulela umhlolela lapho kanjalo usuyabona ukuthi kunemisebenzi efunela ukuthi yenziwe ekhaya. Akekho umuntu osebenzayo ekhaya kubo umuntu wesifazana. Noma uyasebenza uyatohoza kodwa ukutohoza kwakhe akukho enough ukuthi angaphilisa abantu abakhona manje ekhaya. Akukho ukushuthi enough ukuthi angenza nalowo msebenzi loyo. Kungabe kuyiphutha ukuthi wena mhlambe ngokholwa ingelosi yakho uthi ofuze bathi la asikusize ngalomsebenzi sikuthengela imbuzi. Ku wrong lokho. Ayithi kuphendula. Cha akulona iphutha lo. Kodwa okusho ukuthi uma usomnye awuzukulandelana uthemva kaloko uthi gcine kumuntu enithandana naye. Yabo ukwenza kumsiza ngeqiniso kusuka ngaphakathi wena. Futhi anithandana. Futhi awumazi. Hayi akuyona inkinga. Usiza phela vele umsebenzi wakho ukuthi usiza abantu. Uyabo usiza umuntu cha kulona iphutha. Okubuthi masumnike lo mali asinje masumnike usuzobube manje usuzumlandela usufuna ukuthi nimbathe ngoba manje nginginikile imali. Uyayibona siza umuntu vele sidale sisiza abantu. Kuyinto enhle kakhulu le ungayiyebhonga. Uyazi ukizwa ngibuza lento le ukhona umuntu okwafika kanjalo. Ngalibona usizi lakhe wakhala endumbeni. Ukukhala kwakhe kwangithinta. Mina ngumuntu onezwe lo. Ukukhala kwakhe kwangithinta. Mekungithinta kwakhona into ethi nje futhi ngithi la ekhaya. Hayi uthi mina ngathi la ekhaya singakusiza ukuthi sikulekelele ngembuzi. Okunye seniyobona ukuthi nithenga kanjani ekhaya. Leyo mbuzi leyo musu udinga noma senikuhlelile nomalume ukuthi nenze lo msebenzi. Anofika la ekhaya nomalume. Nizolanda leyo mbuzi leyo bese nihamba nokwenza umsebenzi. Bangesabuye ngayisona mhlawumbe ngenza into wrong. Hayi kungeyona into wrong enabhubesi. Kungeyona into wrong. Abeza lemiphelandaba bangafakaza into eziningi. Yebo. Kunomuntu okafike la nabhubesi uthola ukuthi mhlawumbe masixoxa naye kufuneka mhlawumbe athenge into ezithile. Azohamba ayozisebenzisa. Yebo lona. Kodwa manje ngoba amakhehla ayakhuluma besasho ukuthi lo muntu lo akanayo imali. Bese le kade ekhanyise ngayo simnike yona sithi hayi hamba ngale mali le ufike uthenge zonke lezi zinto. Uyibona lo? Le kade ekhanyise ngayo kusho ukuthi sekuya ngapha kofuza. So iyafana lento. Iyefana kubese. Iyefana. Lokho nje nomfowethu kwakade kuyinto enhle kakhulu. Yebo. Lo muntu naningathandani naye kodwa kube nanithandana naye. Cha, sasingathandani, sasiqala ukubonana. Futhi kwagcina lapho kubonana kwethu. Abantu nje abathandanayo ku wrong mabephana imali. Abantu abaganene ekufanele ukuthi baphana imali bese bayokwenza izidingo lezasemakhaya ayikho inkinga. Kodwa manje uma uthi wena uphiwe yisoka lakhe imali usuthi uzawukwenza umsebenzi wasemsamo. I wrong leyo. Hayi no ngicabanga ukuthi kuzwakele angeke ngidlulise la kubhuti omdala. Cha bese kuzama ukuqwashisa kakhulukazi mbani ukuze icace sikhuluma ngabantu abathandana abaphana imali. Uma upha umuntu nje imali mbanjwa exayekile eceleni akuyona inkinga leyo ukuthi uzoyenzana emva kwalo awuhlangene nalo kodwa ukuthi nithi uzothi omunye igirlfriend yami ngiyayibona ukuthi ixakekile. Cha abantu abambathayo uma umuntu othandana naye umpha imali angagcina izinto zakuba kube imali yakhe azoyidlela la asingasho ukuthi abantu manje abangambapha bapha abantu imali
kodwa wena girlfriend musu uthatha imali usiyohlaba inkukhu uyabo usuthatha imali oyiphiwe indoda usiyohlaba imbuzi thatha lo mali utheke into zakho oyidingayo kuba into yakho odlela kuba amacala akho oyidlela wona oyibheke namalahla akho ayoshisa wena sengisho ukuthi ongathathi imali oyiphiwe igirlfriend noma oyiphiwa iboyfriend uyogcina izinto zakini zesinto zama ukuthi kube khona indlela ukuthi usebenze ngayo abese mhlambe kodwa uma mhlambe eboleka ke angazi ke bethandana manje ethi ngiyaboleka ngiyobe ngiyibuyise uthini lapho manje mhlambe wena uzokwazi umuntu esomkatsho obovu kule ndiba ukuthi silekelele nangu ube sathi ufuna ukuphendula angifuni ukuphendula lo muntu lo ngizoshiyela kuwena mina into engifuna ukuthi ngidlule kuyo la mekusuke kuthiwa wena wesilisa kufanele uphe intombi imali amathongo ayadinwa uma wenza njalo kusuka nala ekutheni awukho umsamo ongenayo into ethize kufanele uyenze yebo yonke inhlanhla esinayo nemali esitholayo sinikwa amathongo ngekhathi ithongo linginika imali kunezidingo ekufanele ngiyigcine ekhaya ngingayigcini lezo idingo bese ngiyayithatha leyo mali ngiyinika intombi ithongo lapho lingibuka njengesula futhi ngahamba emva kwesikhathi ligcine lingivalela ini umthombo wemali uthola ukuthi imali usuyaba nayo kodwa usayibona ukuthi uyenzani noma ivele ivaleke ke nje ngqi uthi usabathe uyabhaquza usabi nayo imali so ingakho ke kusuke kuthiwa ke imali wena soka awuyiphi intombi usuka lapha ekutheni umsamo nomsamo unezinto ezithize ehlezi idinga ukulungiswa akukwazi ukuthi kunezinto ezidinga ukulungiswa ekhaya wena ubhizi uphisana ngemali charity begins at home not unless lowo muntu loyo ombonayo wakamakhelwane ongathandani naye uxake ngempela nakhona futhi ngeke ngithi mina uma uzopha umuntu imali oxakekile libikele nedlozi lakho bantu abadala izandla ziyagezana singabantu siyasizana ngoba nginakho khona njengamanje nanga umuntu uxakekile naba bezolala bengadlile lapha ngiyacela ukuthatha la esikhwameni senu ngithenga ikabishi lapho ukuze balale badlile kamakhelwane so uyayithatha lo mali uyabanika la uba noma uyabathengela lelo kabishi lelo yonke into kubalekile ukuthi ibike emathongweni noma kuthiwa yinhle iyabikwa konke kuyabikwa nento encane kangakanani siyayibika umbuzo leyo ubuzile umne wethu ngizocela ukuthi umbuzo lo kababunhlanzi yabona makuthiwa umfazi insizwa kithi nawe umuntu wesifazane makuthiwa uganile awukwazi ukuthi uzothi uboleka umyeni wakhe imali nawe insizwa ukwazi ukuboleka umakoti wakhe imali kodwa intombi ungayiboleka imali futhi kufanele ikhokhe futhi ayingayisebenzisa lo mali bambanjwa igcine izinto zayibolekile phela ngithi nasebhangi uyawenza kufanele ikhokhe uma uthi utshela indaba yemali inkinga intombi bafowethu uyabona ukuthi lento bafowethu Juni bashayela abantu abaningi njengoba nichaza nje ukuthi ithongo lisuke likunikela imali ukuthi kube khona ufana uyigcina uyabona kuhle ukuyiboleka akunankinga ungayiboleka intombi imali kufanele uyibuyise ngoba phela akukho kunihlanganisile nina nayo ngeke yodwa ayibuyise vele ngeke ayibuyise ayivele ukubona ngathi ngomboleko hayi lutho manje naku manje uwashile la waclean endlini wapheka uyakusiza la ekhaya uyakulekelela izinto eziningi kufana sikhulume lo nto ngoba amantombazane manje awusizo kampela ebakha kuthina lokho phela umhlanzi sikufana nalento kade uyisho ukuthi munika umsebenzi shuthi kade esebenza usungathi ukuthi bamba kancane uyamholela uqhubeke le ndaba hey uNhlanzi lokho ebuyelile kule ndaba ukuthi uyakuwashela lapho bese ngoba baningi abantu abakwenzayo lokho yabo kodwa mangathiwa sikhuluma iqiniso noma mhlambe siyigoqe lenkulumo cha asingayigoqi asisale sesiqedela nje uyabona mne wethu uma uvashelwe intombi vele izoclean izoyiwasha izitsha iwashe ngemikhona izoyiwasha okushuthi nithi uma yenze lokho usunalo ilungelo njengensizwa ukuthi uyiphi imali nisho njalo akubona ukuyipha ubonga ukuthi iyakusiza ukuyiholela lokho ngoba kade okay usunalo ilungelo ukuthi uyayiholela okushuthi njalo vele njalo imifikile intombi izofuna ukuyibonalisa ukuthi kusase ngabe unkosikazi wakho kodwa ekufanele ukwazi ukuthi kuyona intombi kuyicala bekade kwenza into eyinkingi lapho bezazi bayifike yonakale khona ukwembatha ayi yabona uma ke nembatha bese manje useyavuka ugeza izitshu useziganisile ngowasethombe usenecala uyabona lo
usenecala ayifikanga kwabo ukuthi iyafika nje yakuklinela emva lokho isiyahamba asithi ifikileke nangambatha kodwa yalala ey yavuka ekseni yagijima yaphithiza yawasha izitsha yawasha iwashingi le njalo ke manje asikhulume nje ngomuntu mhlambe kophelele awukazi umbathe naye kodwa niyathandana uyafika uzokuvashela awumthinti uhlonipha isibaya sakubo umuntu awumthinti ngidlelana awumangi awulwenzi ucansi naye akwenzeka umange cha ucansi awulwenzi mhlawumbe ungamanga phela bona hayi ke lapho sekonakele oh inkinga iqala lapho iqala kukhisa iqala uyadala wena iqala hayi ukube singako ngelinye ilanga sake sakhuluma indaba yokuphelela mawuyintombi ukuthi uphelele mawunjani awukwazi ukuthi uzoqatshula abafana inqa uthatha amathunza lo yamathalo indaba incikile enkomeni kuphela yeah incike kwisimo sonke senhlanzeko siqhusana nemoya exactly uyabona lo cha lena nje bafowethu ayikho indlela esingazama ngayo ukuthi mhlambe siyibheke inkinga okusho ukuthi ngifuna ukubuyela kuleli iphuzu lanhlanzi okusho ukuthi noma ngathiwa ke ufikile umuntu wafika wasebenza la wawasha izitsha wawashingi yakho uma umhagile nje noma umqabo noma walala naye sekuyicala vele lelo hayi bona nje ukuqabula futhi nako ukujule kakhulu all right lo muntu uyamnika imali uyamholela lo muntu uyamholela yini ke lo muntu ngane simo sokuthi uyabona lokusebenza kwakhe ulalela lokho akusehlukilelo kade kushiwo ubhubesi ukuthi lo muntu ulalile wabe seqashwa ethola umsebenzi uyabona lo Nkosi yami ngicela sibe ne conclusion sivumelane ngento eyodwa ngaphambi kokuthi sivale la sithini bafowethu sigoqa sini asizwe umbukeli kuma comment section nangu bokuhlanga ngathi nje mina kakhulukazi bovungani into eqhamuka nemali eyincane bafowethu ehlambulukile ngasemnyango kodwa nje asingathathi imali ekungcola sigcina ngayo imisebenzi sengasho ukuthi wena mayithole lo mali kodwa angayisekwenza ngayo izinto zasekhaya emsamo akungaba imali mhlawumbe egcina lezo zinto zakhe eqondene nayo ngabe kanje ngoba imali imbanjwa uyagwazela uyayithatha ziningi indlela eziqhamuka imali indlela okungcola kodwa bheka lo mali ogwazele ngayo phela ukuthi ungenzi ngayo izinto zasekhaya gcina izinto zakho okungcono angazi bafowethu nani beke bona umbukelo impunga yesintu hayi ngoba kuukuthi sizocindezela abantu kodwa sivula namehlo ukupha intombi imali kuyicala ngoba kwesinye isikhathi uzothola ukuthi khona odadewenu abaxakwe izinto ezithile wena awubanike odadewenu ukuthi balungise lezo zinto kodwa uzonika umuntu wasemzini abantu ingakho ngokwesintu ukuthi umuntu ophiwa imali umfazi ngumfazi wale ekhaya njengoba sethelwe ngenyongo wale ekhaya manje ngekathi uqala upha intombi imali kanti udadewenu yakhonto emxakile lethongo lakini umnikazi wale mali libona ingane yalo ixakekile wena uthatha uyosiza omunye umuntu engene wale ekhaya yabona ingakho kulokubalula ukuthi umuntu omfazi uyena ovumelekile ukumupha imali ngoba usuke sewumuntu wale ekhaya intombi yona kuvumelekile ukuthi iphe insizwe imali asithinde nalokho kwaleyo akuvumelekile kuyicala nako lokho babuhlanga ukuthi insizwa iphiwe intombi imali yebo nako kuyicala yeah ngifuna sibalansise ngoba akufuneka kube ngazi ukuthi sibheka ingcenye eyodwa yeah nawe ntombazane noma ntombi kuyinyanga abantu besifazane nawe ntombi kuyicala ukuthi uphe uboyfriend noma isoka lakhe imali nalokho kuyicala ku wrong nalokho nani insizwa ningayamukeli imali eyintombini yekani leyo nto leyo awufuna ungipha nje ngipha nje mina angazi manje kodwa nje singavala ukuthi leyo mali mawuyiphiwe mbanjwa akube imali oyidlela wena ingazi sabalele ifike ngala ukukhulu ufaka upetrol na imoto futhi ethongo lo ufaka upetrol cha nhlanzi asilungiseni isizwe insizwa khoza intombi mekuthi ijwayele ukuphi imali ikhoza
ngoba phela yenza icala yes ungayamukela wena into imali ngoba uyakupha kodwa ethongweni lakhe kuyicala lokho egcineni iyona ntombi ezogcina ivalekelwa izinto bese iba umthwalo wakho bese uyayilahla futhi usubona ingasakuphi imali angani manje ebhubesi ikhuza nje imukuphi imali manje ebhubesi ukhona insizwe ethandana nomuntu wesifazane ama-birthday avela athi fu 100,000 atihamba olobola kumanake intombazane inika owesilisa ayikho lo nto ingekho lo nto la manake ebhubesi sesizophetha kwa ngiyayibona ngathi ifuna ukuya kude aphinde futhi amnikeze imali athi ngale mali thenga inkomo kamama ungeze uzongihlaza ekhaya esemnikele 100,000 aphinde futhi akhiphe seshiyeke okay insizwe yalobola bese ithi intombazane ungafiki ke ekhaya ungihlaza ngizokunika inkomo kamama okay i-wrong leyo nto i-wrong kakhulu i-wrong angikwazi ukuthi mina ngusibisi ngingayomela icala lanhlanzi ngenhloso yokuvikela isithunzi sakho ngoba lapho noma kuthiwa ngiyakuthanda uthanda akusiyona yonke yakhe imali uyena oyikhiphile imali yakhe wekhehla lento yokulobola ijule kakhulu ngoba mesizolobola kufanele ngiqale ngiphahle ekhaya ngibuyela amadlozi asekhaya ukuthi siyaphuma sikhipha iy'nkomo zakwasibisi siyocela isihlobo laphaya angikwazi ukuthi ngathatha inkomo yala engiyakhona ngiyifake ngemuva la ebese ngiyiphathisa idlozi lami ekuyilona engilithumayo eliswelembethe labantu abayolobola bese ngibambathisa leli cala elenziwa umunye umuntu engingamazi kusho ukumazi leyo muntu loyo okusho lapho ngenza idlozi lami isilima lapho nalapha emathongweni nalentombazane leli thongo lami eliphethe leli cala lomunye umuntu idlozi lapho bazofela boku ukuthi kusho labantu bayiyoyoyo nedlozi lakhona ngokunjalo icala nje lokulahlelwa umntombi limelwa yilo muntu othatha umntombi wena nsizwa awukwazi ukuthi ungalimela kusho wathi umthanda kangakanani lo wesifazane inhlambuluko ekusuke kufanele ukuthi ayenze ekhaya kuqala leyo ukuze umshado wenu uzolunga uye phambili wamukeleke nasemathongweni hayi banewethu asiphethe sesibe bade kakhulu bakunhlanzi mhlambe siqale kuwena cha asiqaphele kakhulu uma siphethe imali ukuthi zimi kanjani ihlambulo kanjani siyazi ukuthi kathi ngemali into engahlambuki kodwa sizama ukuthi phela uma sezinto zamathongo senze ngemali enhle ukuze kubuye izinto ezinhle ngoba mesenze imali engcolile akuzubuya lutho luhle akasizama ukuthi sibhekisise noma imali siyithola ukuthi kube imali ezinhle ngiyabonga kakhulu mbasho ngiyabonga ubese elakho lokuphetha mnewethu anje siyabonga kakhulu nisixolele ngoba sesithe ukunweba kakhulu ukuthi sidle idatha lenu inhloso kakusiko ukugqilaza kodwa inhloso ukuthi sidlulise ulwazi sifundisane sikhulisane siyanithanda kakhulu kwimpunga yesintu sohlala sihlwe sinivakashela nje udluliseke lama video kwabanye noma ubatshela abanye ngale channel le ekufundiswa khona ekudluliselwa khona ulwazi ekukhuliswana khona futhi ngokunjalo ake sibongeke nje asibonge kakhulu kwembukelo wempunga yesintu ngokuthi ubuke lo mfanekiso oqoshiwe siyacela uthatha udlulisele kwabanye ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu inamba lezo lokuzibona zibhaliwe kuthiwe ebhubesi kwathiwa nhlanzi ezaba abanewethu uma kuukuthi khona okudingayo ukubona imikhiqizo yabo ngoba abantu abanemikhiqizo usizo oludingayo ngoba abantu abanosizo uyobathinta kuzona inombolo lezo lokuzibona zivele escreenini imikhiqizo yabo-ke iyatholakala bafowethu emiphelandaba sinayo uma kuukuthi uyayidinga uyakwazi ukuthi ufike la emiphelandaba abanye-ke bavele bathi uma befika emiphelandaba umuntu abuke ngehlo abone into mhlawumbe angayibona ayifunayo kanti mhlawumbe ithukuswe kwenye indawo ngesimo sendawo kubalulekile ukuthi ubuze ukuthi into ethile ikhona yini izoba khona nini ngoba oza kwethu siyakwazi ukuthi sithintane nawo uma kuukuthi-ke niyidinga imikhiqizo yabo le nombolo enilona izibona zivela ngizokwazi ukuthi nishayele zona nizwe ukuthi ningayithola kuphi kanjani bese sithi-ke nje impunga Mina sengife mina